Kule video sobe sithunga nayo le ngobo oyibonayo nje lana yiyo le sobe siyithunga. Ya, asiqaleni-ke siyithunge vele ividiyo yokuyenza iphethini le yangaphezulu isikhona. Angithi uyabona ngisikile laphana ophisi. Le ophisi wayenzenza ngiyisele ifule uthi yabuka amavidiyo yami ngiyamthemba wayibona le fule le ncane le. Hhayi nabo ophisi laba ngizobopha ngamabhande yami ngisikile-ke la. Uphisi wangasemuva ngi-ede u-1 intshi laphana phela ozipha ngisikile ophisi abawu-4 abawu-2 kule ndwangu abawu-2 kwi-lining. Angithi uyabo sengizothatha laphayana ngizosithunga lapha emqaleni laphana khona uzoba muhle umqala wethu. Ngizosebenzisa ilayinini ukuthi ngiqedele umqala phela laphaya. Angithi uyabona ngaphambili yebo sengisemshinini ngiyathunga la ibhande lami. Ngithunga ibhande ngizowathunga womabili amabhande mase ngiqedile ngizohambe ngiyo-ayina phela khona kuzoba kuhle lento esiyithungayo. Ya, angithi uyabona manje sengithunga umqala. So le usayizi oyingane ena-8 to 9 ya. Ya, 8 to 9 le ngoba esiyithungayo. Ya. Yabona njengoba sengishilo uzosiya phela lapha kancane khona mase u-ayina kohlala kahle ngoba akuqondile lapha kuyikhefu kufanele khona kohlala kahle mase u-ayinile. Angithi uyabona ngiyasiya konke nje la ngiqeda ukuthunga khona. Uphisi wangasemuva nowangaphambili angithi uyabo ngi-ayinile nalezi amabhande ami okubopha ngiwa-ayinile. Angithi uyabo, hhayi-ke manje sesohlanganisa phela amahlombe laphayana ama-shoulder. Angithi uyabo ama-shoulder uma uthanda phela i-lining ungayi-top stitch-ela ngaphakathi khona phela izonamathela ingalokhu ivela ngaphandle. Hhayi mina angizuyi-top stitch kodwa uma uthanda ungayenza kanjalo. La uzoqondanisa-ke phela le ndwangu uzoqondanisa i-lining nale ndwangu le eneyiveni eno-round angathi abamhlophe uzoqondanisa phela. Angithi uyabo njengoba ungibona nje nami ngiqondanisile mase uyathunga uzoyenza into efanayo nakuleli elinye ihlombe. Angithi uyabo ngiyathunga manje. Hhayi angithi niyabo sengizoyenza into efanayo nakuleli elinye ihlombe. Angithi uyabo laphana amabhande phela uzonyuka-ke lapha ngo-half we-intshi laphana ngezansi ushiye nje u-half we-intshi mase uyaphina amabhande akho uyawathungela laphana nje le ndwangu yangaphambili kuphela. Angithi uyabo sengi-ayinile yabona ukuthi kuhle kanjani. Ayikho awuveli ama-side seams. Hhayi ngithathile-ke la ku-4 inches by 21 lokhu 21 ya 21 kodwa phela ungakuyenza ube mncane noma ube kude kuba kuwena noma ufake umkhono-ke yabo. Mina nje ngiyakusika kanje ngathi kube yikhefu kancane.
Ngifuna ukwenza i-ruffle njengoba sibonile isithombe i-ruffle. Ingubo niyibonile lapha insinjana ngimaka iphadi nendawo ayinawo ama-sleeve. Uma kuwukuthi awunayo i-overlock lapha uzogoqa kabili phela base uyathunga uyaphetha lapha. Okay, uzothatha uyabo le ndwangu shiya i-lining, uzothatha le ndwangu le enhle ushiye i-lining yabo, uzoqondanisa lapha le part nendawo kade uqeda ukuyimaka kule piece lo uyiqondanise ne-shoulder. Mase uyenza ini? Ngenza ama-pleats kodwa muthanda ungayenza ama-gaiters. Angithi uyabo ngiphinile amacala omabili. Into engizoyenza manje ngithunga kule ndwangu le yebo, hhayi le navy, shiya le e-lining e-plain uyishiye le, ngithungela nje kuleli side le ndwangu engaphandle kuphela, i-lining angeke ngiyishiyile uyabo. Sengizothunga-ke ngiqede ngihambe ngiyo-ayina. Mase ngiqeda ukuthunga angithi uyabo sengithungile ama-ruffles uyabona ngithi ngithungile. Into engizoyenza manje sengifuna ukuqedela phela i-armhole leyana. Angithi uyabona ukuthi i-armhole isenjani injani. Ngifuna ukuqedela yona njengamanje. Into ozoyenza angithi uyabo uzogoqa phela la. Angithi uyabona ukuthi kume kanjani njengoba ubona nje nami ngenza. Angithi uyabo uzogoqa kahle phela la. Angithi uyabo ugoqe kahle, ugoqe kahle uzofaka izoba phakathi naphakathi ingubo yonke izoba ngaphakathi naphakathi. Mase uphina laphaya kwi-armhole yakho njengoba ungibona nje. Angithi uyabo sengiphinile sengizothunga phela i-armhole yonke ingubo ingaphakathi laphana siyisengwijile. Siyisengwijile laphana. Ngathi nje ufaka upholoni kuyigwinya nje uzoyenza kanjalo nawe. Ingubo shuthi iwupholoni la. Ngiyathemba niyayizwa lento engiyishoyo. Ngizophinde nginichazele futhi. Ngizophinde nginichazele mase ngenza lo munye umkhono. Hhayi bo umkhono, hhayi lenye i-armhole. Angithi uyabo uzosiya phela nakho la ngoba kuyikhefu. Into uma iyikhefu kanje mose uyi-ayinile ihlala kahle ngijwayele ukuyisika mina. Angithi uyabo ukuthi kubanjani ama-side seams onke abangaphakathi ama-side seams. Ngithe mina wenza kanje. Angithi uyabo uyagoqa la ugoqe kanje njengoba kuyeza. Angithi uyabo mase uyathatha la ukufake ngaphakathi ingubo yonke izoba ngaphakathi. Uqondanise phela lapha ama-shoulder lapha kuleya seam. Uphine kahle laphaya, uphine kahle i-armhole i-armhole le uyiphine kahle nje njengoba ubona nami ngenza ungajahi uyabo. Bese uyathunga mase uyayikhipha phela angithi uyangibona nami ngiyayikhipha ingubo kade siyifaka phakathi naphakathi. Mase-ke uzohamba uyo-ayina phela. Angithi uyabo khona kuzoba kuhle. Uhambe uyo-ayina sengi-ayinile-ke. Into ozoyenza manje
uzoqondanisa ilining nale ndwangu le embi le engithunga ngayo le ngubo, uyabo? Uzoqondanisa-ke ley'gwebu lena, indwangu njalo embi le nale ndwangu, ilining yilokhu ongathi u-blue noma u-navy lo, ayi nami angiyazi, angiwazi lo mbala kodwa usho ukuthi u-dark blue, ya u-dark blue, asithi u-dark blue ngoba phela ilo piece wangaphandle o-navy, okay. Uzoqondanisa nje lapha kule bese uyathunga phela uzothunga ngaleso allowance oyifakile. Mina-ke yami ngifake u-1 inch ngesikhathi ngenza i-pattern. I'm sure niyibonile ividiyo ye-pattern, ungahamba uyayibuka uma kuwukuthi mhlambe awuyibonanga ividiyo ye-pattern. Okay, sengiyathunga-ke nalelinye isayidi ngizoyenza into efanayo njengoba ungibona. Ngihambe ngiyo-ayina, angithi uyabo ama-seams wonke lawa azohlala ngaphakathi, hhayi-ke. Angithi yabo isiphelile-ke i-top. Hhayi la ngisebenzise iflele, iflele inkulu bengithi ngizoyenza amaketasi. Ngigcine ngingayenzanga amaketasi, iflele uma uthi uyabuka amavidiyo ami, I'm sure iwu-17 wayibona mhla ngiyisika, ngayisika ngisebenzisa i-waist yami la, yabo. Shuthi nje uma kuwuthi vele niyakwazi ukusika iflare. Ngicabanga ukuthi umuntu obuka la useyakwazi ukubuka iflare. Uma kuwuthi awuqali ukubuka amavidiyo ami, I'm sure usuyakwazi ukusika iflare. Kodwa phela ungasika lesi siketi osithandayo, uma kuwuthi ufuna isiketi areshiwe, inkinga ayikho, uzosika lesi siketi esithandwa uwena. La nje bengikhombisa ukuthi mhlampe ungayenza kanjani ingubo. Angithi uyabo sengiyithungile-ke le ngubo, isiketi njalo. Angithi yabo njengoba ngishilo ukuthi isiketi esikhulu, ngangisebenzisa phela bengithi ngizoyenza amaketasi yazi, kodwa nginqenile ukwenza amaketasi nama-pleats. Ngavela ngazithunga, ngathunga nje i-flat dress, esizothi i-flat dress ngoba manje angisayenzanga amaketasi. Ngithi yabo usuzothunga-ke lapha kwi-centre back, kwi-centre back shuthi uzofaka uzipho. Angifakanga lo zipho lona, ayi umude kakhulu. Angifakanga lo zipho lona, ngifake omfishane. Angithi yabo ngi-overlock-ile-ke lapha ku-centre back, nalaphana ezansi nga-overlock-a nakho. Nawo lo zipho, ayi benginganawo-ke nami o-navy uzipho noma omnyama, zizofaka wona lo brown. Angithi yabo ngi-overlock-ile ezansi. Uma uthanda phela wena ukuthi awunayo i-overlock uzogoqa kabili mase uyaphetha laphana. Ngifakile uzipho, hhayi yiyo ingubo. Ibhande ungalibopha ngaphambili noma ngemuva uma uthanda ulibopha ngemuva. Hhayi ingubo iwubade angazi 27, 28 ubude bayo,